amazulu sasilila sibakwamsoko walamula amazulu sasikade sivaliwe impumelelo yethu walamula amazulu sakhululwa sasihlupheka sasinganamali abathakathi babadlalela kithi kwafika uJesu namandla inkabi yaseKalvari ethi umhlale wakhe walinywa wapha imsalo ngamathe waba wayelanda thina bongizomemezela uJesu Kristu uyena izolo uJesu Kristu uyena izolo bakhona bayadlula uyena izolo bayaphelelwa isikhathi uyena izolo yini kanti lento angibophe lapha kwasenjani kanti lapha Nkosi yami futhi fast wena uJesu Kristu uyizolo nanamuhla yebo naphakade. Oh yes. Ningadukiswa izifundiso. Yekela ukuduka futhi fast ngendla. Hawu Nkosi yami. uJesu Kristu uyizolo uyena izolo uyena namhlanje uyena phakade uJesu Kristu uyizolo uyena namhlanje yebo naphakade uJesu Kristu uyizolo uyena namhlanje yebo naphakade igama phalayo bathi kuyawudlula izulu kuyawudlula umhlaba kodwa abamethambayo abayiwedlula uJesu namandla uJesu namandla awusuka madoda awusuka madoda abazalwane awubazamamazela haleluya uJesu namandla akabalelani izolo lomuntu noma ngabe wabulala umuntu akabalelani uyena izolo uyena namhlanje uyena phakade akamdala umuntu noma ngabe waqeda abantu akabalelana amaqala zeyila kaphaya thala manda zikashata ithala bayethe akabalelani izolo lomuntu nathi sasibabi sasembatha inqalekiso kwafika uJesu wasiphakamisa wakuthi uyayithatha into engalutho ayihlalise namakhosi ufike ekhaya kungaphumelela imuntu kuba nempumelelo ufika kungasebenzi umuntu kuba nemsebenzi funda ivesi baba uJesu Kristu uyizolo nanamuhla yebo naphakade mayake wafika empilweni womuntu uyasishintsha isimo ngelinye ilanga kuthiwa wafika ethuleni likaLazaro lithi wayesafile senuka sebemlahlile abantu ngoba abantu bayakulahla mangwenamali abantu bakuthanda ngoba unezinto eziphathekayo ngesikhathi uLazaro efile bamlahle sayedwa wafika uJesu bafowethu ngesikhathi
kwathi ithemba lingekho wafika entwaneni wayo, wafika namandla. Bathi noma thina nimbekephi, bathi usayanuka. Wathi nimbekephi, bathi kade wayekhipha iziso. uJesu uthi nimbekephi, bathi ngumbulali. Uthi nimbekephi, nimbekephi. Siyavuma kade waphunyelwa iziso, nangu uJesu entabeni esomamazela. Siyavuma wena abafana abadlalile ngawe, siyavuma wena walinyazwa ngubaba kaPhoyi, kodwa nangu uJesu namandla ongapheki ibala lomuntu, ukuthanda umanikiniki, akuhlalisela amakhosi. uJesu Kristu uyena izolo, uyena namhlanje, uyena naphakade. Wamemeza ethuneni wathi nimbekephi, bathi usayanuka. Wafika ethuneni lakhe, bathi ubaba ukhona, ngaba kafanga. Bathi Martha, susanitshe lapha, susanitshe lapha. Ngiyanizwa lokhu uyanuka, mina bengizothi susanitshe lapha, besizomemezela. Kunabantu lapha abangalali nje ebusuku, bakhala inyembezi, bahlukunyezwa, balinyazwa. Hayi bafowethu, lithi leli vesi lethu zalile kimi lonke elikhathala nani elisindwayo, basathi khona imphefumulo yenu iyawufumana impumuzo. Nathi safumana impumuzo. Safumana impumuzo, sasingathandeki, sishona ngeichitho, sishona ngaba behlangana imihlangano bakhipha imali, kwathiwa lapha ngasimelela into yophuma. Kwafika namandla, ufika inyanga sezehlulekile. Siyazazi thina leko mhlaba lingana, ufika sezehlulekile. Ufika ama-devil worshippers esale bamba amakhanda, ngoba ufika inkuzimalanga. uJesu Kristu uyena izolo, uyaphakade, athi omunye aphalayo, uma indoda lomuntu ilikhulula, niyawuba ngabakhulula kuloyo impela. Bafowethu, noma ngabe wavalwa ekhaya, uJesu uyafika. Noma ngabe wa-right off empilweni, uyafika. Vula iminyango ingavalwa. Mayeke wathi yebo, akekho thi no. Izethembiso zakhe zimile, zinguyebo, zingwamele. Yo, sengihamba bafowethu, bangisomamazela. uJesu Kristu uyena izolo, uye namhla naphakade, uye izolo, uye namhla. Noma ivangeli lingabonakala ngathi lidelelekile, kodwa nguye izolo, nguye namuhla. Ukhakha inhliziyo, uhamba uyokhulumisa omakhelwane bakho, abantu ofungela ukuthi awuyophinda ubakhulumise. Ungena dabula iminjunju yomphefumulo, ayovula iminyaka engavalwa, ubuye nothando, uyobusana nefamily yakho. uJesu Kristu uyizolo, uye namuhla. Wayintombi sakule ndawo, nangu uJesu lamandla. Wayisizwe sakule ndawo, nangu uJesu lamandla. Webomama bakule ndawo, nangu uJesu lamandla. Webobaba bakule ndawo,
ukhona namandla wabogogo bakule ndawo nangu Jesu lamandla akayishintsha impilo yakho nangu Jesu lamandla akayishintsha impilo yakho uyizolo uye namuhla koze kube phakathi nathi shumela siyawudlula uyakuma phakathi abefundisi bayawudlula uyakuma phakathi abathakathi bayawudlula uyakuma haleluya uye namuhla bhayibhayini bafowethu Hallelujah. uyizolo Uye namuhla. noma izinto zinzima uyizolo noma ngakahlaka lutho empilweni Hey. uyizolo hlala kuye kuvuma hlala kuye kungavumi ngoba umqalisi yalukuphelelisi uvula iminyaka ingavalwa yikho uDavida uthenga itafula phambi kwesitha sami ngihle ngihlale nazo uJesu ogashula imiqwebho yabathakathi ogashula imithabulo leyichitho uyo namandla uyizolo uye namuhla uye naphakathi ngoba kusazoshunyayelwa. May God bless you. Hallelujah. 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 Ngiyacela simhlalele izandla bazalwane. Hallelujah. Enkulu kuyizolo Jesus. uye namhlanje uye phakathi. Bathandekayo isikhathi samaseko Nkosi yami siyabingelela abafikile. Apostle uMzila nabo bonke abazalwane ngegama lenkosi yethu Jesu. Awu amen. Ngiyacela sibashayele izandla enkulu bazalwane sibashayeleni izandla. Awu amen. Ngiyacela Nkosi yami mfundisi unwabisa. Ngiyacela mfundisi wami uzosho nje kabili bese usibizela umpostoli uMzila ngegama le. Ngiyacela simshayeleni izandla basaneseza sizomlinda njengezandla bathandekayo aze ezofika. Awu bathandekayo zancane izandla Nkosi yami kwi open air. Zancane izandla kwi open air zancane izandla. Awu hallelujah. Sishayile uNkulunkulu izandla simnikeze udumo. Hallelujah. Sishayile uJesu izandla kakhulu. Come on somebody. Akashayile uNkulunkulu izandla kakhulu. Father, we give you all the glory. We give you honor. You are worthy of the highest praise. Akekho njengawe. Kuba bonke Thixo akekho afana nawe. Uyinkosi yamakhosi. Uyinkosi engcwele. Uyinkosi yamandla. Uyikho konke. Kukho konke. Sasikhona. Liba labakholwayo. Shibrando pralika palikaso. Hilamanda kosha brande kapelia. Hipaluka shata. Akasali moya kwani sana kakhulu. Uyizolo. Uya namuhla. Uya naphakade. Uya nathuthuthitho ngelutho. Ayihlalisa namakhosi. uJehova igama lakhe. Ikakaramba afohla njengamazamani. Agibela amafa wenza inqola. Anisimane hlane. Ahlaphula amadwala. Aphuma amanzi. Uphuzise. Uye. Angathi ngamamazela njalo iminyaka. Ngithi uye. Uyena shintsha isimo sentombi sibizwa ngagama endaweni. Uqanje igama kuthiwa uNondindwa. Bese yafika fohla njengamanzi amaningi. Bese afika ngahambi yedwa. Ufike phethe igama eli. Hallelujah. Thank you Jesus. Siphakamisa izandla zopha to worship. Hallelujah. Uhlala endumisweni zabangcwele bakhe. Hallelujah. Angathi ngamemezela tshila iminyama.
Ngithi nangu uJesu mahala. Jesus. Hallelujah. Abanye bangacabanga ukuthi silahlakana noma sigashukelwa uline nje abasila. Sizomemezela uJesu washintsha zethu impilo. uJesu ngalahla. Uye izolo. Uye namuhla. Uye isimo singavumi kodwa nguye. Hallelujah. Thank you, Jesus. Uye wavusa uLazarus. Uye. Futhi uzoyivusa lento ayifila empilweni yakho. Salimanto koshada. Hallelujah. Zikabrando kopeli kasula. Kotente kemando kopra lukasa. Ashapeli anta kamando kosaya. Wakasimula uJesu Hlelanga eCalvary wathi kuphelele kufasiwe abasiyabonga wakasimula uJesu Hlelanga eCalvary wathi kuphelele kufasiwe abasiyabonga wakasimula uJesu Hlelanga eCalvary kuphelele kufasiwe abasiyabonga wakasimula uJesu Hlelanga wathi kuphelele siyabonga bawo kufasiwe siyabonga sishakagcina wakasimula uJesu eCalvary wathi kuphelele kufasiwe baba siyabonga akushayela uNkulunkulu izandla zakho ufuna umlama wakho bayathalima nabakholwayo bayathenganyezwa kusa bayatha wena ngwala bayatha undwala usuka mundwalani ugana mundwalani uJehova igama lakho ushona mantokosa ilamakasateke ilamantakashata ibrata kapelikaso ikapelikatamandosha be enthroned be enthroned yasangamandla yalasa ushatai yasa tabula rota panika we worship you we worship you. Thank you, Jesus. Ladies and gentlemen, while we're all standing, allow me to introduce to you the man of God, Thank you, Jesus. the apostle whom God has raised. Hallelujah. He is the man in God's heart, Thank you, Jesus. the man after God's heart. He's the father to many. He's a mentor to many. Ladies and gentlemen, let us join our hands together. Sangeno Baba Apostolic Umzila from Life Abundance.
Bible church Palito. Come on, make noise on top of your voice. Hallelujah. Jesus. Sengiyakholwa futhi ngiyazi impilo yami ayisoze efane. Sengiyakholwa ngiyakholwa impilo yami ayisoze. Sengiyakholwa impilo yami. Ake sisho kokugcina. Ngiyakholwa mina. Ngiyakholwa impilo yami. Awusesihamba bazalwane. Sengiyakholwa mina ke. Ngiyakholwa impilo yami ayisoze. Ngiyakholwa mina. Ngiyakholwa impilo yami. Jesus, how I believe, how I believe, my love, He does it. Nkosi yomsama inibusise. Hallelujah. Cela ukusuka lana bingelele incebo zikaNkulunkulu zonke ikhona in our midst. Siyabonga ngwane ukuzosimisa kuleli bala. Omakhelwane obaba omama egameni lika Jesu osifundelayo agijime masinyane 2 Corinthians chapter number 5 iverse libe lodwa kuphela nami ngisuke la. Dokotela umngani wami umhlobo wami ngiyajabula ukumbona ingqwelele ubaba uSifiso utalente wakamazibuko. Ngicela semshayele izandla kakhulu egameni kaJesu. NgeNkulunkulu esuka la ngamandla ayisimangaliso. Nami sengiza nje la ngiyafefezela ukuthi ngisazothini mina mase kushunyelwe kangaka umphakathi wonke wasetshela iminyama usufikile mfowethu. Funda masinyane. Qala kuverse bani? Verse nje lodwa u17 kuphela. Alright, u17 ufundeka kanjena ke. Kanjalo uma umuntu ekuKristu. Kanjalo uma umuntu ekubani? ekuKristu. Ngifuna ukusuka la. Kanjalo uma umuntu ekubani? ekuKristu. Funa uyifunde kahle le. Hayi enoKristu, ekuKristu. Hallelujah. Uma umuntu ekuKristu, not enoKristu. Hallelujah. Sondela masinyana. Uma umuntu ekuKristu. ekuKristu. Hey. If any man, kusho njalo lesilungu lithi if any man, alikho specific ukuthi inhloboni, but any man ungaba umuntu ngaba umfushane, ngabe onotho, kungaba ungenalo utho. Any man nanoma ubani who is in Christ. Noma ubani. Hey madoda. Le ngisho ngathiwa awuswenki iyakudinga le. Noma ngathiwa awunagama le iyakudinga le ngoba any man wazela thina bazalwane suke ezulwini ehlala ebukhosini ekhothanyelwa zidalwa ubusuku nemini izimana seyimemeza zithi ungcwelo kaIsrayeli kuthiwa washiya ubukumkane bamazulu wehla wadabula amazulu wahamba emhlabeni kuthiwa wahamba efuna okulahlekileyo kuphela. If any man is in Christ. Jesus. Qedela le verse ngiyathandaza. Kanjalo uma umuntu ekuKristu uyisidalwa esisha. Kunomphumela ukuba kuye. Kunama result ukuba kuye. If you are in him, kunama result. Ama result okuba kuye swabheka khona manje ngoba kunama result okuba la ekhona nokuba kuye.
abantu abaningi ingwane bala ekhona abekho kuye. That is why siphambana ngamasonto. Uzobona nje kusasa abanye bazobe beyezansi abanye beyaphezulu because onke umuntu uyakhonza. Kodwa mawuzobhekisisa kahle ukuthi abaningi abakhonzayo bakhonza ngoba bala ekhona kodwa bekho la uJesu. Hallelujah. Ngifuna ukuthandaza nje qethala le verse. Okwakuqala udlulile. Ama result ngiletha nje ukumbhula lama result ngoba uJesu ufanele ambhulwe ngwane ukuthi wahluke ngani. Sikhathele ukuzwa abantu bethi into yokholwa kungazuthi ayisebenzi kungcono bangakholwa kunaba ayikho leyo into. Amanga size with the truth and the truth shall set any man free. Iqinisi lona liyokhulula umuntu and the only truth that we know is that Jesus Christ is the King of Kings. Ohlala enkazimulweni uyena esimemezelayo. Umhlaba uyawudlula, izulu liyawudlula, kodwa the word shall remain forever. Sesiyamemezela kule ndawo esimi kuyona ukuthi if any man is in Christ he is a new creator. Umuke wafika kuye wangena kuye unento akayenza number 1 uyakwenza. Hallelujah. Umuke wafika kuyena uzokusebenza mntana sekha uzokwenza ube musha. Lento yokubenzwa ibentsha ukuthi ezinye izinto kube ngathi ukaze wazenza kanti wazenza. Noma abantu bengawazi ama result ayizolo akunataba uma ngifike kuyena okwakudala uthi kuyadlula bese kuthi kuyovela okusha. Kuzovela okusha kodwa manje lokho okusha akuveli uma kusekhona okudala. Silethe nje leyo into ukuthi lokho okusha okufunwa abantu akusoze kwavela kusekhona okudala. Yikho namhlanje sinabazalwane abaningi ababamba ngapha abambe ngapha abambe ngapha angazi ukuthi useyilo noma kalona ikholwa ngoba ikholwa liyovela ama result alo ama result okusha awukwazi ukuthi usukuye kodwa kutholakala into endala. Sesiyamemezela ukuthi abafike kuyena kukhona izinto ezigashukayo. Kuyogashuka indanekiso semndeni, ayogashulwa ziwasho, ayogashulwa abathandazi, kodwa masifike kuyena lezinto ziyohloka automatically. Bengamemezela ukuthi awufike kuyena. Hallelujah. Thank you, Jesus. Manje abantu abaningi basuke bafike esontweni kanti ukufika esontweni akwenza uhluke. Abantu abaningi bafika esontweni athi umuntu uyakhonza uyasonta ukuhamba ikawa akukwenza uhamba ukuye ngoba ungaba la ekhona kodwa ungekho kuye. No into yami ngifuna ukucacisa lento yokuba la ekhona nokuba la ukuye. Ngoba le verse sifundayo ithi if any man is in Christ he is a new creator. Kusho ukuthi mawufuna empilweni yakho ubona ithele ezintsha ubona into entsha awuyoyibona kusabambelele ezintweni ezindala. And akekho umuntu ozokusebenzela awukujulukeli. Uyabona mawusajulukela uqeda okudala yazi ukuthi awukho kuye ngoba ukuba kuyena ngike ngizwe umuntu mina athi ngiyeza ukuthi kunezinto engisadila nazo ngeke uzuqeda ukudila nazo okwakho ukukhosela la ekhona ngoba moke wafika la ekhona izinto zeyincibikalela kuthiwa siyamazi engekho nje kanti kwenzakalana empilweni wafika kuyena ngoba bafika kuyena utokudala uthi kube sekuyadlula bese ethi kuvela okusha. Then Jesus he become a container and wena besuba ngaphakathi akunandaba ubani ofuna impilo yakho ofuna wena yokudala ngaye ofuna ngaphakathi yokudala ngaye athi noma
ngasiphi isikhali esilolela abangcwele siyophumelela noma wena ungasho kodwa mawusho ungekho kuye uyosibona siphumelela kube ngathi amavesi awazwakali kube ngathi ayikho into esebenzayo eBhayibhelini namhlanje na sisekhathini enzima la khona wonke umuntu uyaprofetha baphatha wona lamabhayibheli nenyanga ivula wona lamabhayibheli nabathandazi bavula wona lamabhayibheli nababulali bavula wona lamabhayibheli bese ungabi khona umehluko kwabakuye nabala ekhona sengiyawuyela ke lo moya ukuthi nanku umehluko ozowubona mawuke wafika kuyena oh impilo yakho ibisibe sesandleni sakhe you are not fighting anymore abusalwa uyalwa athi Isaiah mebhala athi uhamba phambi kwethu lona athi uyahlala pamagebhugebhu sesiyamemezela obekile isandla sakhe phezu kwethu uthi usizungezile athi ngemuva nangaphambili nakujove tshela imnyama sesiyamemezela uvula indlela kaSihlonga sibi ukhona ujove utshathanayo simemezelo jathanayo ubathatha bengelutho abenze babe utho uthatha bangaphelelwa amandla athi uyabapha abayethileyo amandla uJehova osenza siqhubeke kuthi kuvaliwe siyongena la kuvalwe khona siyophuma la kuvalwe khona nansi ikhonyama yomndeni kaJuda owayekhona khona uyabakhona kusephakathi nakuJehova edlula endaweni yasetshela emnyama sesiyame Mesela, if any man is in Christ, he's a new creature. Sasinge jena, ogwadala mkhulile, safika again ogwavela kusha, sasinge hlonipheki, sasesatshwe emphakathini, safika again, kwavuleka amazulu, sasapakatakusha, utapapapapapa, urapakatakusha, Uriabababababababasha Sasingejana Safika la ekhona Sasasingena kuye Safumana umpheme wokuphephela Kuyaqasheka kuye Kuyafihlakala kuye Bafuna ukufihlwa hamba kuye abazohamba bekuyena ungayenza imistake yokuhamba nesonto ungahamba kuye ungayenza imistake yokubambelela emthethweni yesonto ungabambelele kweyakhe ngoba yakhe ngaphezulu kweyesonto isonto liyokwakhiwa lidlule kodwa he remains seated on the throne usahlele ethronini yakhe sesiyamemezela abazalwane ukuthi abazohamba bekuyena Ukusuka lana ngwana kukhona umama she was bleeding for 12 years the Bible says she was cornered evalelwe she was cornered engavumelekile ukuvela emphakathini kuthiwa lo mama uyanuka akuvalalile ukuthi angavele phambi kwabantu kuthiwa wathetha naye wathi mangathinta umphetho wengubo yakhe ngiyabe sengiyaphila kuthi iBhayibheli lami wasuka egada ngamadolo kuthiwa wathi mefika khona wayisethinta umphetho wengubo kaJesu kuthiwa kwaphuma amandla sasiyathandaza kwasekuphuma amandla ehlele emphethweni wabamba uyazi ngesikhathi kodwa masibu ngesikhathi lo mama ethi if only I can touch his garment mangathinta umphetho ngizophila kwasuka ukuphila kwayohlala emphethweni kwamlinda ekhulumile ukuthi mangeke ngathinta umphetho ngizophila ukuphila kwasuka emlonyeni wakhe kwase kuyomlinda emphethweni wezwe wesifazane kwathi nangilonuka kwashutha uyesa kwashutha ukumlindile ukuphila uthemethinta wanqamuka umopho kithi wasema uJesu what wait a minute who touch me izwake laba umehluko wabantu abamkhonza ngoba bela ekhona nabazomkhonza bekuye lithi iBhayibheli baphendula bathi hayi bo Jesu kade sikuthinta sisuke
eGalile sabala uthi uJesu no who touch me sesiyamemezela ukuthi banike bamthintayo banike abathandazayo banike banikelayo kodwa siyamemezela ukuthi nathi udlu elahlatshwa nakuJesu owabhotshozwa wakeneni kwaphuma amanzi kwaphuma igazi kwazalwa ibandla sizothi lo Jesu abazohamba bekuye mina bengathi ngiyalibona isonto lakho kodwa ulwela ukuhamba kuye ngoba bazohamba bekuye bayothi noma bengena kuma-storms bangene bawelele ngaphesheya bahuma ikulelisha bathi hatshi nekweliyalo athi kuphonse kolwandle athi Ebeneza Ebeneza sihole kwaze kwaba siyaqhubeka ebo thina siyaphambili umuntu ekuKristu uba isidalwa esisha besethi okudala kuyadlula besethi bheka kuvela okusha manje abantu abaningi bakulesi step sokulinda okusha kanti lokho okusha awukulindi kuyayivelela awukufasteli ungalamba nje uzace uzuyeke uthi ufastela ukuthi akuvele okusha kukhona abantu abadiscourage emthandazweni ukuthi sengiyawuyeka umthandazo ungathi ngcono lesisi washo isiphinki uvela abahleke kanti you don't have to pay uma nje kukhona into oyikhokhelayo ukuze ilunge empilweni yakhe akuyona ngoba uyokhokha uzufu uyimaintain kukhona into engamaintain esafika kuyo safika silahliwe ofika wasibumba ngomusa cela ukusho le statement sokugcina okudala kudluliswa bese kuvela okusha lokho okudala kuzodluliswa ukuthi umi kuphi uyabona uma umesontweni kulula kabi ukuthi kulokuvela into ezindala evekhonza kamnandi kodwa kunezinto ezindala uyabona uma usavezwa kuvela into ezindala kuwe kodwa uthi ukuyo le akuyona ngoba la kuvela into ezintsha ukuthi besingakulindeleke lokho besingakulindeleke lokho kuhlezane kuvele into yikho abaningi bengeke balandelwe umuntu ngoba into abayivezayo basaveza into ezindala kodwa baphethe lencwadi yikho ungalandelwe umuntu ivangeli lakho lingena impact ngoba ushumayela lona leli kodwa ithelo haleluya sizothukwa abantu bathi ayikho lento yensindiso kanti ikhona ukuthi abantu abala ekhona abekho kuye uma umuntu ekuKristu uyisidalwa esisha okudala kuyadlula bese kuvela okusha kwane Hallelujah. Hallelujah. Siyathandaza abazalwane uma umuntu ekuKristu Jesu uyisidalwa esisha ungasalisuse mase ngilithole kanje suke sekuhanjwa haleluya nyaka ngithi bazalwane sesithandaza asiqali ngokuhlabela siqala ngokuza kuye asiqali ngokuyeka ukujola siqala ngokusindiswa asiqali ngokushumayela siqali ngokuthandaza siqala ngokusindiswa asiqali ngokuyeka utshwala siqala ngokusindiswa haleluya siqala ngokusindiswa bafowethu asethuli imithwalo ngoba kunezinto ekufuna iqathake uma ufika kuye siyathandaza abantwana benkosi ukhona inothi sengikhathele sithandaze kanye naye
Ukhona enothi sengikhathele ngifuna ukusa kuye. Sasiyathandaza abantwana benkosi. Likhona iculo sasilishayile zayikhathela lidingeza kuJesu. Ngangimaniniki athi angisabanga ukuyinikela bese athi uJesu akazange asho lutho. Bangakhuluma abantu bakureject emntaka baba ngesimo sakho nangezimo ozaziyo zakini zasekhaya kodwa akarejectani yena. Mawumuntu kuKristu Jesu uyisidalwa esisha. Waqala kwedlula bese kuvela okusha ngoba nguye izolo, nguye namhlanje, nguye futhi naphakade. Haleluya. Khona inosho njalo bafowethu sesithandaza. Bangekho siyawufala amehlo siphakamisa izandla. Siyathandaza abantwana basekhaya. Bayikholo lisengikhathele Jesu sisi impilo yami. Ngiyakithi bafowethu kuyaba buhlungu sesihambe nawe. Sagudla nawe mawone intaba mase sifike ezulwini ungabusafika wena. Kuyaba buhlungu sidabule nawe amazwe sidabule intaba nemfula. Nemfudlana kodwa masifike ekhaya ungasafika ekhaya ezulwini. Siyathandaza abantwana basekhaya. Khona inosho njalo othi Jesu sengikhathele. Kungcono ngabikho phakamisa kunokuthi kuphakamisa umuntu odlalayo. Ngoba ilanga lishonile bafowethu. Khona inosho njalo siyathandaza. Mayingekho abantwana basekhaya siyawuvala amehlo wethu. Siphakamisana izandla sesiyathandaza. Uma umuntu kuKristu Jesu uyisidalwa esisha oqala kuyadlula kudlula inhliziyo ezilikhuni. Kudlula inhliziyo zomona. Thamba inhliziyo inamagqubi thamba ixolela abantu. Sekudlula okudala kwafela okusha. Hambe bekubuza kuthiwa nguye lo bethi nguye lo. Bathi wenza njani uhamba yiphi inyanga? Bathi wathatha lento yini kanti kulutho. Wafika kuye umqalisi nomphelelisi. Ongapheko kwabantu. Bayingekho sonjalo abantwana basekhaya sivala amehlo. Bese siyathandaza. Lishonile babilanga siyakubonga. Ukhona baba mandulo. Umhlaba wasakalwa. Wawufela ukujafa. Baba wathola amandla. Siyabonga liwa laphakade. Siyabonga themba lakusandulo. Wawufela uNkulunkulu wana. Umile njalo. Khuluma kahle baba kule ndawo. Basila abantwana bakho. Abanye baba basemakhaya basila izwi lakho. Abanye bayagula babuthakathaka basila baba. Abanye bahlushwa imimoya basila izwi lakho. Abanye kulungilutho empilweni basila. Balanjalo baba. Balanjalo. Sawubhodlile la unokushuta. Sawubhodlile la lokulunga. Watha umnyama mawukhona. Baba wathola amandla wonke. Kanye siyakusapota kaDavide. Sayidavili aphaya. Daili manda zika shata. Wila pali maita zika. Zaika palapa. Milika talazika. Atani apaya seya. Limano kapasuka. Tani apali basata. Limano liazika. Lina kapasia. Wila apari banto. Wila hanosika. Wila apari sika teya. Wila hapani kosata. Muyana sika. Jaila mondika so. Ikala boshata libazika. Milika tala bosianta. Apapali mando sika.
limana kabrasata andila parasia wilala bosata lianto tilani apari baba sata salimada katasila wilana libasata limana rabosia lilata limani bahasikata. Naba abantwana bakho Nkosi ebesinabo kule ntaba, uyawuma nabo Nkosi yezulu, uyawuma nabo Lord of Shooter. UnguJehova uNkulunkulu eqaleni, unguwe ekugcineni Baba. Kwaqala wena, kuyawuphetha wena, uyabusa ezulwini lakho mana njalo Nkosi yezulu, egameni nasegazini likaJesu, ukuze igama lakho libachazwe manje naphakade. Hallelujah. Hallelujah. Wakithi kazi esiphanweni ingakho ngithi wele njalo ingakho ngithi wele njalo ingakho ngithi ingakho ngisho ngithi unwele ingakho ngithi ingakho ngithi wena unwele njalo sisho ukugcina bazalwane ingakho ngisho ingakho udwele njalo bathandekayo. Asibonge Nkosi yami, asibonge bazalwane. Baba Mazibuko, phathi wami ngiyathoba kakhulu. Khula Gerald, siyabonga mfowethu. Abahlabelelayo Rosemary sisikhanyisa, bafowethu Mthembu Fakatembe, Mamzimandi, siyabonga bazalwane ngegama lenkosi uJesu. Awu haleluya. Awu mfundisi unwabisa Nkosi yami kanye nomfundisi awu amen. Siyabingelela mfowethu ngegama lenkosi. Bonke abazalwane, Apostle Umzila, Phokasimelane, siyabonga abazalwane nonke. Hawu mntakahasa mfowethu, ngaze ungishaye Apostle wake lacala Mampondweni. Awu haleluya. Hallelujah. Bazalwane siyabonga Hope All Ministries International bafowethu, thank you so very much. Inkonzo yethu ifike emaphethelweni bazalwane. Ngiyacela mfowethu uzosivalela nje bafo. Yes body. Uzosithandazela mfowethu, just closing the service ngegama lenkosi. Amen. Hello. uNkulunkulu wethu ongcwele, uNkulunkulu wasezulwini, siyabonga abantwana bakho bakhulumile, unendlebe uzwile. uNkulunkulu wethu ongcwele, akekho ofana nawe, uwena wedwa ophilayo. Sibonga umusa osenzele wona ile nkonzo, impumelelo. Gcina abantwana bakho njengoba sesihlukana izindlela ngendlela, izinqola zomlilo esihamba ngazo iba khona phakathi, makube umshayeli. Siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele, amandla akho siwazwile, izwi lakho silizwile. In the name of Jesus name, amen. Hallelujah. Kukhona sengibakhohliwe bomama bami Nkosi yami nabafowethu ngibabonile from ubaba umfundisi uNdlovu. Manje ngibona usehambile, bengithi ngifuna benezo bazalwane but usehambile. Awu amen bazalwane. Siyabonga kakhulu bazalwane. Umpostoli uthi angisho ukuthi sikhonzelaphi. Awu umpostoli kodwa nceke Nkosi. Sikhonzela lapha bazalwane, kukhona icrash engale thiwa isifikile crash, kunehholo nje elihle bazalwane. Every Sunday sihlezi sikhona from 10 to 1. Awu hallelujah. Awu ingakhongi siyabonga abazalwane, singaxhawulana Nkosi yami ngegama lenkosi. Ingakho ngithi ingakho ngithi
Ingakho ngithi ingakho ngithi ungcwele njalo Hoy siyakhothuka Nkosi akho ngithi yebo ingakho akho ngithi yebo akho ngithi yebo ungcwele njalo Siyacela bazane khona ubaba ocela ukubeka izandla siyacela nje Nkosi yami sisondeleni bazalwane khona ubaba ogulayo ngicela ukuthi uyagula bazane babufuzi ngicela sondele bazalwane ngegama lenkosi singasondela nje bathandekayo ungcwele njalo ngegama lenkosi mfoka simelane mfowethu siyacela nje ama-minute amabili bazalwane baba umpostoli umzila siyacela umpostoli unala siyacela bazalwane akho ngithi uyingcwele njalo akho ngithinga ingakho ngithi ngakho ngithi ingakho ngithi uyingcwele njalo tum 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 tum